Qaba dubula qaba dubula. Ya, khona uyawenza amaphutha, namaphutha phela nami namaphutha. Kodwa wena awuyazi bokumbulala. Baba ngenze njani qaba? Kulungile ke ngiyambongela uZulu kodwa njengoba sengishilo sanda kuqala ibhizinisi mina angibadinga abanye nogada abadlala benginabo. Kahle wena. Unesiqiniseko salokho? Yebo nginesiqiniseko esikhulu futhi. Qaba yenze kanjani lento le? Qaba tsunami lo. Tsunami wenze yonke lento le. Baba Nosi. Uyazi lento dala? Uyamazi? Sabelo, kwenzakalani kanti? Manganosi ngicela ngizama awusephenda nomsuzode ngicela ngifuna ukukhuluma nobaba Nosi. Madino yimi. Yebo ayikho. Nazoke. Sabelo. Angivumi mfana mkhulumeni ngisikhulumeni kunjani kwenza inqumo nosathanda baba? Yabo kunjani? Sabelo ngimenzele ukuthi ngenza ukulungisa mina. Uyena umbulalo ukulungisa baba. Yebo, napho ukulungisa sekufuna umuntu semakhazeni Qwabe njengamanje. Lelo gazi futhi izandleni zakhe ayelami. Yami ungasho leyo nto. Qaba uba nomba ngitsunami Qaba. Ukuba uyangitsunami kwasekuqaleni ngaba sikho la futhi Qaba ngicela thola udlamuka azokwegeza ngoba wena usungibulalwe wena. Mina wena umuntu mina. Ubani utshela Ngabelana Sabelo. Ubulala abantu lo unezithelo umuntu. Mina Sabelo ngikhulumile noTsunami savumelana mina ukuthi yonke lento iyaphela. Ungabuka mina umazi Tsunami njengoba umazi mina Qaba umazi. Uthemsile lo muntu. Qaba Tsunami akafela axolele. Ufuna ukuthi azabulala inkabi le. Ufuna ukungitshengisa mina ukuthi engafinyelela noma yinini kumina mefuna. Akumele ngiyivikele mina Qaba. Vikele. Kanjani? Uvela kanjani Qaba? Qaba ngicathe ngcono ngabusasilunto wena. Awusathembi mina manje baba. Mina ngasesanjani Qabe? Angisakuthembi vele Qwabe. Wena ngoba uthatha indaba zami, hambe yokhuluma nesitha sami, uthi angikuthembe kanjani njengoba baba wami. Uma imfihlo zami ingagcinekile, siphephile kuwena njengoba baba wami. Hayi Qwabe, angisakutshela lutho nje wena. Mina Qwabe. Monake la sithando sami namhlanje ke isitoko sisha siyafika namhlanje intambama zobe sesithelekile lana. Naso okay. Lento engiyifunayo ke le yabona nje ukuthanda sami into engiyifunayo. Yeah. Funa ukuthi qala nje. Ithi qala launch. Qala launch nje yonke into imumu. Angifuni isikhala ngalutho singashodi ngalutho. Khulileke. Yabo izinto zihamba kahle nje namhlanje. Hawu kuzobe kukhulunywa ngathi ithe kuloko ekhulunywa nge-vibes. Yabona sithanda sami vibes ibuyile. Yeah. Ibuyile vibes ubuye kamnandi ngaphansi komholo obusha. Yithi la. Sokusapha kanje ma. Sokusapha kanje. Kodwa phela mina sibe sibonge phela noma kaJuna lapha. Usizile noma phela indlela asebenza ngayo sibuye singayithandi ke thina kodwa hayi isisize ngempela. Yeah. Sakhuluma. Yebo singakhuluma. Konke ufuna ukusho kumina ngakusho phambi kwakhe singabaphathi sobabili. Nakho ke sengithola ucingo liphuma kumngoma ezulu. Uthi wena ugabe iprotection offer yakhe. Pho. Ntombazane. Ngicela ulalela imiyalelo yami. Fonela lo muntu uvume le offer. Ngaleka lokho. Ngalelo kuzokwenzakalani? Ngaleka lokho sisiwami uyobuvulela ivibes kumhlaba weyinkinga. Labantu afuna bacasula. Awumela wezor ukhuluma ngeprotection kanjani ke manje? Abafana bamngoma ezulu. Baqiniseka ukuthula kunomba bakhokhelayo. Angidinga ukuthula kwabo mina. Mina nginonogada, nginobouncer. Angidinga ukuthula kwabo mina. Ekade ngasho ngathi kuningi afanele ukufunde wena Lalela sisi. Ama-club eThekwini onke asebenza kanje. Yezwa. Uma ukhokha bazofika benze show ukuthi icapha zakho ziyavula. Uma wala bazokwenza show ukuthi icapha ziyavalwa. Kukwena ke. Mawusho ukuthi mina ngikhokhela igebengu. Khipha imali yami yini igebengu mina? Yish dade bo. Usungabe biza ngani noma yini oyithandayo dadewethu. Kodwa ibona abagcina lidolobha lisebenza. Kulungile phela baqhubeke bekwenze ngaphandle kwami ke kodwa angindaba mina naba awukho mali ngayikhipha ngeke ngikhiphe imali mina ngithi nginika igebengu imali yami ngoba ngithi ngifuna zingivikele. Khipha imali yami yini igebengu? Ngithi ngivikeleni igebengu nayi imali. Soze ngenze angihlanyi mina ekhanda. Ya wenza iphutha ke kodwa. Labantu abazile ngokuzohlala. Bona la nami sithanda sami ngathi ngivumelana noZora. Indaba singabakhokheli labantu nje ukuze sobalekela nje inxushunxushu. Ngithe cha. Angiyenzi leyo nto. Angiyenzi leyo nto. Le vibes, i-vibes yami ingaphansi kwegama lami. Manje akusekho ubugebengu obuzomatanyiswa ne-vibes. Abusekho. Mawuthi labantu bakho baqhubeka belokho bengilandela.
biza amaphoyisa. Usha mapha amaphoyisa. Lawa adle plate lelodwa naye. Bazofika lana nje bagcina ukuthatha istatement sakho badlule kumngoma izulu ntambama bathatha ukhathi wabo baqhubhe nempilo yabo kubo kuphela. Kulungile mawuthi njalo ke ngizobiza umkhwanazi. Umazi umkhwanazi. Ha uzobaqondisa manje futhi hayi kusasa. Ngicela ungathi kuxwayisanga. Anginishiya. Kodwa-ke phela sithando sami siyakhethela. Yindaba singamlalela uSore njengoba isixwayisa nje. Akusona isixwayiso leso ubugebengu lento ayenza baqhuguzela ubugebengu. Yena into abayenza le i-vibes le asahlangene nobugebengu. Singaphela phela. Habe. Manje lo. Hey. Funani nje qobe mina ungeke. Ne. Qabe funani kumina. Sabela, Qwabe, yekuzomina isikhuluma ndoda. Cha, baba ayikho into sokhuluma ngayo mina nawe. Ayikho ngiyakucela Qwabe, cela ungiyekele umdedele ngiphila impilo yami ngendlela engifuna ukuphila ngayo. Ngiyabonga, ngicela lokho ngifonela. Ayo. 40,000 ngishila mina. Ustabile. Ustabile wena. Yeah. Hey, what's up? Indaba ungomeza njena nje. Yini kwenza njani? Ngithemba ukuthi wena uzongitshela kwenze njani. Chabuka lapha. Usithabeni. Ngizokubuza kahle. Angifuni ungicasule. Uyithathile imali yami noma cha? Sabelo yazi mina bengijolo usuzongibuza ngale 100 yethu Sibona uzongitshela ngamadoda wena yazi. Ungitshela amadoda ku TV ngihlanganise mina amadoda ku TV mina. Into engiyazi mina ukuthi tabile shot 5,000 la kwamali no 40,000 la. Kusele 35. Lo 5,000 unyamalelo ushone besithabile. Bengayini ugogo wakho ngidona bedinga ukuphumela lapha ejele. Udinga malini 5,000 angithi? Ungangenzi slim. Ungangenzi slim ngitshela imali yami uthi ngithathile. Uthi yenzeni? Hawu ngithathele Sabelo ngithembisile nje wena ukuthi uzobhelela ugogo. Ugogo wena wasuka lapho wena uthi wenzeni? Wathatha imali wena uhamba wabona ngithathile Sabelo ngisontshanga. Ungithembisile nje wena. Hawu wena ungithembisela ngipho. Sabelo ngokuqantshontsha imali yami. Ayitho kwesibili imali yami. Okwesibili imali yami. Ngihleli nawe la mina kade ngifuyisela mina. Sabelo ungangibizi ngesela. Uyise yini oyenza ukuthi ungithembisile Sabelo ukuthi uzongisiza ngathi. Eyami le mali. Eyami le mali le. Uyezwa? Eyami le mali zozo noma yini engifunayo ngayo. Unemali wena? Unemali yini wena? Ubungithambiselani? Usithabile. Usithabile. Ucathi ufike ungibuza umsangano mina. Ungibuze lo msango ucathi nzo. La ntombazana. Ngicela ngiyanyisa. Imali yami. Yazo. Uzoyikhokha yonke imali yami ngisho uzuka wakhona. Ngifuna yonke namuhla. Mangabe ukuthi ngeke ngikwazi uyibuyisa usufuna ukulala ejele usufuna ube isiboshwa ube ibhantinti yonke efunayo le ngoba ngizohamba mina Sithabile ngizosuka lapha ngepolice station mina ngwatshela amaphoyisa ukuthi ngenkathi igqekezwa lapha endlini kwafika igebengu Sithabile zakhipha ibhamu la kukhona umntana nami njalo kwakugogo wakho wethu mina ngiphinde ngwatshela amaphoyisa Sithabile Rose ngubane ukuthi wena wawusizwa ugogo wakho
Ngiyuzwe uyenze leyo nto leyo. Thanipe Sithabile. Thanipe wena sengihleke nawakho. Thanipe ubone manje uzola lapho wena. Fanele ngishintshe amaphini ke mina manje asakwazi ukuthemba umuntu la endlini. Shuthi washintsha. Wena uthi wena ngijwayela wena into oyenzayo wena. Hawu, wo mana Superman. Amiswa yini manje amajuice? Oh, Nandi, as long as ngingawisani isimali sakhe nawe. Yazi la sepha voice smooth talker njalo. Nandi, awunakuzoba khona kule nto le Valentine's basket tonton. Yeah, kodwa bengade sathi uthi kwelami uzofakani. Ayiwandi ukuthi ubali ogawo nenhlahle ngaka. Empeleni bengisanethemba lokuthi ngizombuza ukuthi uthandani inkinga nakho ke. Usho ukuthi like manje. Yeah. Sipho mhlawumbe awunayo inamba kaMpande? Umpande. Anginayo inamba kaMpande nani. Hawu kanjani Sipho ngoba phela uMpande umzala wakho? Yeah, umzala wami. Kodwa inkinga uMpande ifoni yakhe ilahlekile. Ngempela yazi ngibonile mangimback social media ngimtholi ndawo. Yeah, nanokuthi yabo ngoba ehambile esemakhaya. I-network yazi emakhaya i-network iyahlupha Ngithile ayikho right. Kodwa okay, besacela ungithole inamba yakhe nje engizokhona ukuthi ngixhumane naye ngisifonelane. Hey. Okay, ngizozama kodwa angithembisi lutho. Hawu Sipho ngiyacela boma ungangenzela lokho abungisize kakhulu kabi. Hayi, okay. Yabonga yes, yabo wena. You're the best. Ngikubona yes. Thembi. Yini? Thembi ngiyacela manje ngizokhuluma nawe ngithi awukomatasa. Kwenze nje sithatha ngisedubona isiphoko nje Ngicela Thembi congwa lo 4000. 4000 mali ngasa. Ngifuna ukukhokhela usabela imali yakhe. Hayibo. Kahle wena usaze khokhisana nawe imali kubena uhlezi uphiphana naye ngaliphi? Thembi nkosami bengiyengize ngicela ukuthi ngempela ngiyidinga lento. Nawe angikaze nje ngicela ukuthi angikaze ngicela imali kwena ngiyakuthembisa ngizokukhokhela yona. Ngiyayidinga impela. Sara ukhuluma iqiniso kwenze njani? Ngisathe imali yakhe ngahamba ngayo Berlin mangubani. Wenzeni? Hawu Thembi phela nami bengiyengize ngibuko kwamahambe obhadla ejele futhi usabela ungithembisile ukuthi uzongisiza. Hayi mina khohlwa ke ayikho imali ezihambi iyosiza namthakazi khohlwa ngisho ukhala. Ngiyakwazi lokho Thembi kodwa usabela ungithembiselwa ngempela futhi uma ngabe sisuka lapha endlini sahamba sakhona epolice station uma ngabe sithi siyafika usabela wasatha yonke imali wayihlephula wayilahla phansi. Wenzeni usabela uthatha yonke imali uthana yena ngiyangcamela imali yakhe ukuthi ayihlephule ibe yingcoco kunokuthi yena Berlin uma ngubani ibe yingcoco gcwele phansi isakaza phansi imali eseyihlephulile Thembi. Ima usabela udouble imali u4000 usabela uhlanya ngempela sabela angazi kahle. Thanda samsekeni usabela nje manje asamsekuyi. Ngempela ngize ngambheka na ku social media ngimbona ngimtholi ndawo. Ngazi noma umpande ufuna umpande. Ngiyangisa nje ngalento. Yazi mangenza i-fake account business umpande. Mina ngisho mhlawumbe ngisendele mina nami ngisendele futhi okay ngisendele naye ngisendele futhi sengathi ngayibona ishwele yo sengathi ngayibona ishwele yo Hayibo. Nomzane. Yini manje nolwazi ukhala ngani? Ngathi sinenkinga la. Inkinga yani manje le? Bonke utshwala phelile, asinalutho manje.
Wonke umtshalo uphelele kanjani manje? Uke wabona amafriji? Akho lutho emafrijini. Akho lutho kanjani manje? Uthembu odile nje isitoko manje wathi akho lutho wena. Akho lutho mnumzane. Endaba kaze bengafika abantu bazodeliver kwemali. Kwimanje ngiqeda ukuhambisa amasada okugcina. Umapha amasayidi. Wonke amasada mnumzane. Nolwazi azodlala ngami wena. Wonke amasayidi manje kanjani? Ngoba phela ithembu usifakile isitoko. Hawu. Asikho istock mnumzane. Nolwazi. Mnumzane. Inkinga ke le. Asela sikhuluma mbijana. Yazi. Sihlisa umoya kancane. Into engizoyenza mina ngizovela ngifonele usupplier ngibabuza usikwenzakalani. Into ongangenzela yona uye kuma customer nje wadidisa kancane watshela ukuthi utshwala lapha ngemuva ezo. Ngiyabonga ntombazana. Uya ngedlulu khothamela abanye abafana. Wesabela wena. Hayibo, masisi. Sabela wena mina uyasangana ekhanda ingqondo yasebenza wena. Hayibo, uyini manje inkinga yakho? Useyisikhothane wena, shuthi nemali eningi kakhulu ingcono uthi vele uyidabule imali ngathi amaphepha. Oh, sihamba ungiceba wena. Usuyacebana wena. Umbuzeke lo ngoba esefike kuwena uzongiceba ukuthi ukutshelile yini na ukuthi leyo mali uyintshontshile uvula isafe yami ngaphandle kwemvumo yami ntshontsha imali yami. Angitshontshanga ngithathele. Uthatha imali kabani? Uthatha imali kabani? Sabela kulungile. Letha i-code. Letha i-code yesafe. Ngihambe ngithatha leyo mali, sisene imali yami ngibhedela yona. Ungazobhedela uma sisi bese ngikuthuke njalo mina ungazongibhedela mina. Imali yakho lapha. Hamba ebhanki ufuna imali yakho. Noma cela nawo amasele. No, nogogo wakhe. Bacele bona ithi bangamasele lapha nogogo wakhe. Bona bazokunika imali yakho. Ngilala ngikutshela ukuthi awukho nemali, awukho neshumi ozothola ukuthi kunalapho ngifisa avele intshontsha yonke imali yakho. Uthi uhlangane imali ngibhedela yona. Awuzama. Sithabele ngithi sama mina intshontsha imali yami bona izonzakalani. Ungathuswa yilo. Ungathuswa yilo. Nasambe wedane, angifuna sambe se-holiday, angithi uyazi ukuthi laba yazi abafuni. Cha kodwa baba isikhathi sihamba kade lokhu kusho ukuthi buyafika utshwala buyafika kunini ngilindile sekuphela amahora amahlanu manje ushilo wazi liyangena i-truck kodwa lutho ungena i-truck. Ngixolisa kusazana ngiqeda ukucothola ucingo manje uthi i-truck lethu manje ukuze liza lapho izodeliver isendleleni. Ngixolisa kakhulu. I-truck inotshwala bami manje inkunzi. Manje kusazana sengifisa nokwazi udrive wami abasizibakazi baphephile. Imake baba ngiyakuzwa lokho kushoyo ayikho indlela ongenza ngayo mhlawumbe ukuthi uthumelele enye i-truck mhlawumbe angazi nomcimbi namhlanje baba angikwazi ungabi nabutshwala ngiyabudinga. Isithoba mase yaxolisa kakhulu sokwenza ukuhlela sibuyisela imali. Baba cha angidingi ngibuyisela imali ngidinga utshwala. Abantu bazophuza ngeke bephuze imali ngeke bephuze. Bazophuzana ngeke bephuze ujuice bazophuzana. Sizanixole kakhulu. Khulu sehlisa nje sithi asixole sibone iphutha lethu sibane inkunzi. Ngiyabona ke ngiyalinga nje manje. Uyayibona lento uthi thini? Uthini? Bayi labafana bami ngomizulu yonke lento. Kahle shukela hawu. Imoto ihlezi ibanjwe nansuku zaphuma. Ngitsheleke. Qala kwafika uZoro la. Manje istock sevele sanyamalala nje kanjalo. Manje uthini ngisho ngenze njani? Ngikhokhela igebengu ukuze ngiqande ubugebengu. Yona impela kumele siphile South Africa leyo ukuthi ukuze sikwazi ukunqanda ubugebengu kumele sikhokhele igebengu. Hayibo kahle wena. Ngisho phela kanjalo. Thina kumele sibheke into esibona njengamanje ayikho into esizoyenza. Into esibonayo yipi? Shukela into esibonayo nayi ibhale engenatshwala. Nayi into esibonayo sinomcimbi namhlanje sidinga utshwala. Sikaphoqa themba ukuthi sihlanganisa. Ayikho into esizoyenza naba abantu sebekhona la. Shukela. Ngiyacela. Sine. Sengifikile. Khona imali ezomele ngayo. Mama. Lalela. Awathenga amanye amabullet. Hayi lutho azoba kahle lawa. Lalela. Unganyakazi lapha ngize nginyamalala yeso. Lungile.
Ngothola nje ubhemu ngizothola ungasathembi. Hey Thembi. Hey kushubiya ngempela ke manje. Yazi lapha khobhiya akusekho masada lapha efrijini ayikho nje into ezovandiswa manje. Ayibo usho ukuthi umuthi abusekho utshwala bobu lobutshwala sikuthengile 7 esezansi. Labantu baphuziswa kwamagameli baqede bonke utshwala manje. Jehova. Anenza ndana sifuna utshwala sela ngibhubhudlo phela. Hayi kahleni ni. Sambeni mana ayikho phela. Thembi bayahamba ke futhi labantu manje. Shukela bakwazi ukuhamba shukela nenze njani? Thembi uthi ngizama ukufonela abanye abantu babala eThekwini mhlawumbe bangasidelivelop ya noma amasayidaki sithi ukubambisa mbijana. Ima awuzame kanjani uma uthi ngizama ngendlela. Ola ngizama. Sho. Bantu bami Nkosi yami ithanda zami. Ngiyazi Nkosi yami ukuthi ngiyazi kade ngilindiseni utshwala Nkosi yami ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyabonga isineke senu ngicela ngingahambi. Ngiyabonga kakhulu isineke senu. Ngiyanithembisa kusazoba mnandi. Kuzoba mnandi nje akakapheli kumnandi. Futhi wami ngicela udlale. Hayi hey. Sifuna utshwala thina sifuna ubukhahla bengoma zeni thina. Hey, yazini mama, asambeni. Hayibo ngicela udlale DJ. Dlale bengahambi dlale. Ninga